Thank you, Jesus. Hallelujah. Siyabingelela umphakathi wakwaphila. Wobaba, womama. Oh Jesus. Abafowethu, odadewethu. Siyanibingelela nonke. Yes. Yeah. Egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Amen. Hallelujah. Ngisindisiwe. uJesu inkosi nomsindisi phezu kwempilo yami. Alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. Ngizalwa kwakhuzwa isibongo. Kwathi kuba ngizalwe Jesus. Abazali ubaba nomama. Ngacabanga ukuthi sekuphelele. Hallelujah. Uyabona sengizelwe. Alibonge igama lenkosi. Amen. Ngacabanga ukuthi isigaba sokuzalwa My God. sengidlulile kuso. Jesus. Alibonge igama likaJesu. Kwaphinde kwafika indaba. Yathuma umuntu engazalwa ngokusha. My God. Angewubona umbuso kaNkulunkulu. Jesus. Kulungile. Engaphila kube mnandi. My God. Abe nazo zonke izinto ayifunayo. Yo Jesu. Afunde. Agcine la athanda khona. My God. Kodwa umuntu engazalwa ngokusha. Jesus. Lithi ngeke ubone umbuso kaNkulunkulu. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi. Jesus. Ngacacelwa ba ukuthi akwanele ukuzalwa kanye. Kunendlela enye entsha yokuzalwa kwabantu. Jesus. Uzalwa ngezwi. Uzalwe uJesu. Hallelujah. My God. Bonke abakholwa nguye baphiwa amandla Hallelujah. okuba babizwe ngokuthiwa bangabantwana bakaNkulunkulu. Yabuza enye indoda yathi ngingazalwa kanjani Jesus. sengimdala kangaka? Jesus. Sengizala ingane nami. Jesus. Sikhona yini isidingo sokuthi ngiphinde ngizalwe? My God. Alibongwe igama lenkosi. Jesus. Ikhona indlela entsha, yiyo lesoyimemezela. My God. Akwanele ukuzalwa la uzalwa khona. Hallelujah. Akwanele ukuzalwa la uzalwa khona. Hallelujah. Oh, Jesus. Siyakurekhomenda ukuthi kuhle uphinde uzalwe. Jesus. Jesus. Uzalwe kabusha. Yeah. Be born again. Hallelujah. Uzalwe ngezwi likaNkulunkulu. Jesus. Asifunde lelizwi kafushane. Sithandaze sibuyele emakhaya. Glory to Jesus. Siyathanda ukubonga isikhathi senu. Akulize phambi kaNkulunkulu. Yes, oh yes. Ukuthi ukhathele uphume emsebenzini. Oh yes. Noma ngabe kuthiwa ungaphumi khona. Jesus. Udele isikhathi sakho. Kunama-soapies adlala ngalesikhathi. Jesus. Abamba abantu. God. I-TV. Nasi ngikhuluma nge-TV. Idizayinela ukuthi ikubambe. Oh Jesu. Ukuthi into ibuka namhlanje. Iphela usayilangazelela. Jesus. Uthi ngabe ikusasa liyofika nini? Yes, kunjalo. Ngibona isiphetho salento. Jesus. I-TV idizayinwe kanjalo. Bezela. Uma uthanda i-generation usuyeka izinto ey'balulekile ngenxa ukuthi ufuna ukubona ukuthi isiphetho salento soba yini. Yini? My God. Eh, Njalo. Uyabona i-TV bazalwane, Jesus. sasizofundiswa isithandaze isystem efana nse Nkosi yami. nekasathane. Jesus. Yes. Yes. Usathane uyigcina impilo yomuntu ibhizi. God. Akuphosele lokhu kuke My God. Jesus. ube. Jesus. Jesus. Usathane uyigcina impilo yomuntu ibhizi. Yeah. Jesu. Akanqeni ukukunika imoto enhle. Ukuthi ungalala ebusuku wahle wenyuka. Jesus. Uhamba indlela zakhe. Yeah. Oh. Wena wazi ukuthi uhamba indlela awazi. Ukuthi uhamba indlela zakhe. Akunike imali ukuthi uthenge izinto zakhe. Hayi. Udle zona ubusuku nemini. Ugcina impilo yakhe ibhizi. Hayi. Uyayazi nawe into obhizi ngayo. Oh Jesu. Kodwa kungenzeka ukuba wazi ukuthi ivelaphi. Hayi. Ufuna ukuthi kuze kufike usuku lokufa Yes. Nkosi yami. impilo yakhe ibhizi. Busy. Hayi bo. Ngoba ukufa akumfiki umuntu ehlele ekulindile. Hayi. Hawu Nkosi yami. Mamthembani, ilokhu ngazalwa. Angikaze ngizwe ngifika umuntu ehleli ngimbuza ukuthi ulindeni. Hayi bo. Athi ngilinde ukufa kulindwa. Hayi bo. Yeah. Kufika umuntu ebhizi. Yeah. Oh, haleluya. Unqamula ibhizi yomuntu. Enenhlelo zangakusasa. Kufika ukufa kumthathe. Kumthathe umuntu ebhizi. Alibongwe igama likaJesu. You know abantu ukuthi masiqala unyaka kuba nesasasa lama New Year resolutions. Abanye baze babuzane imaphi ama New Year resolutions akho. Athi umuntu ngizo-invest imali yami ebhenki for 12 months ngiyifixe. Yebo. Uyazi yini ukuthi uzawuqeda u-12 months? Nkosi yami. Umbuzo nje, uyazi yini Hayi bo. ukuthi uzawuqeda u-12 months? Thina sikholwayo lithi izwi kaNkulunkulu singasho ukuthi kusasa ngizokwenza ukuthi nokuthi. Lithi lokhu uma inkosi ithanda, uma inkosi ivuma, sizovuka siye emsebenzini. Uma ingavumi futhi ayivumi. Impilo yethu incike enkosini. Hallelujah. Alibongwe igama lenkosi. Jesus. Eh, Hawu Jesu. sizomemezela ngoJesu ophilayo Yeah. ophatha impilo yomuntu Jesus. osindisa ngokupheleleyo okhulula ngokupheleleyo othanda ngokuqinisileyo uJesu loyo. Jesus. Hallelujah. Abantu bayaphoxa uyazi nawe ufakazi ukuthi sekufika abantu abangaki kuwe bathi bayakuthanda Hayi bo. Hey, Nkosi yami. bayabaleka bangaki Nkosi yami. abantu bayaphoxa Hayi. ayishintshi izwakhe imanaphanapha Jesus. ayishiyiphukile Oh my God. ayiphokoze ibe yicucu Hayi bo. asuka hambe Hey, Jesus. usathi uzama ukuhilisha ukuyikhanselisha ukuyiqinisa kufika omunye futhi Hayi bo. athi ngiyaqala ukubona umuntu omuhle kanje Hawu Nkosi yami. ilokhu ngazalwa ngiyaqala ukuthanda umuntu kanje uphinde umnike ithuba naye futhi ahambe la okuhambe khona oqala Hayi bo. Kwenzenjani? ngoba umuntu uyakhohlisa sizokutshela ngothanda ngeqiniso othanda thandisise othanda abantu bengathanda thanda abantu abazithanda izona. Oqinisileyo afundiswe bese siyathandaza. Glory to Jesus. Ncwadi yeZenzo chapter 4, no, chapter 10 verse 42 no 43. Cela sifundelo setholile iZenzo chapter 10 verse 42 to 43. Thank you, Jesus. Izenzo 10 Yes. verse 42. Hallelujah. Wasiyala ukuba sishumayele kubantu Jesus. sifakaze ukuthi kuye umiswe nguNkulunkulu ukuba abe ngumahluleli wabaphilayo nabafileyo. Ngaye bonke abaprofeti bafakaza ukuthi ngegama lakhe bonke abakholwa nguye bayakwamukela ukuthethelelwa kwezono. Oh, Jesus. Hallelujah. La esifunda khona amazwi akhulunywa uPetro, uthi wasiyala. Jesus. UJesu wasiyala ukuba sishumayele Oh, yes. ukuthi wuye omiswe uNkulunkulu Yeah, hallelujah. ukuba bewumahluleli Jesus. phakathi kwabaphilayo nabafileyo. Hallelujah. Jesus. Okungaye bonke abaprofethi, bonke abaprofethi, bonke abaprofethayo bafakaza ngaye Hey Jesu. ukuthi bonke abakholwa wuye Ah, Nkosi yami. bayamukeliswa ukuxolelwa kwezono. Hallelujah. Glory to Jesus. Umuntu oyaliwe, asikhulume ngomuntu oyaliwe. Umuntu oyaliwe akafani nomuntu ongayaliwe. Uyabona, sisuke emakhaya, ngisuke eMsinga, bengingakaze ngahlala edolobheni. Sisuke emakhaya Jesus. ngiza la eThekwini. Uma wangiyala, Jesus. Umuntu okuyalayo uyasala la sala khona, noma engabe ikuphi, noma ngabe u-overseas, Jesus. kodwa uthembiswa kuyale ngalo Jesus. ukuthi izosustain. Hallelujah. Bazalwane, uyazi umuntu oyaliwe akafani nomuntu ongayalwanga. Njalo. Sithi ingane masifika esikoleni eMangosuthu zihlukene kabili, khona eziyaliwe, khona ezingayalwanga. Nempilo eziyiphilayo ayifani. Yes, Jesus. Engayalwanga yenze noma kanjani, kodwa eyaliwe ithi iyacabanga, becabanga nasenza ukuthi ethi uyaqala ubuye umyalo, libuye izwi likamama. Kambe umama wathi imali yokugcina ngingadlali. God. Nimbone sethi, "Ayiqhubekani bafowethu, ngizonifica." Umuntu oyaliwe akaphili njengomuntu ongayaliwe. Baby. Umuntu oyaliwe akazi njengomuntu ongayalwanga. Oh, yes. Akahambi indlela zomuntu ongayalwanga. Jesus. Wasiyala ukuba sishumayele ukuthi uJesu huyo omisiwe. Oh, yes. Akamiswanga abantu, umiswe uNkulunkulu Jesus. ukuba ahlulele phakathi kwabaphilayo nabafileyo. Yes. Hallelujah. Uyazi, Butmenzi, izwi lejaji ecourt izwi lokugcina. My God. Uma sekukhuluma ijaji, akekho omunye umuntu. Asenzanga why? Jesus. Kwakhuluma ijaji. Yeah. Lathi lo muntu guilty. Fanele agwetshwe 20 years kuba njalo. Engenzanga lutho. Njalo. Engenzanga lutho. Jesus. Hayi. Leli jaji engikhuluma ngalo liphiwa amandla kubantu abasemhlabeni kuphela. Hallelujah. Kubantu abaphilayo kuphela. Hey. Uma umuntu esefile alikwazi ukumahlulela. Jesus. Noma umuntu efele ejele uyakhululwa yongcwatshwa abakubo. My God. Ngenxa yokuthi ukufa sekungamnika isinqumo sejaji. Hallelujah. Alibonge igama likaJesu. Hayi namhlanje bawo. Ukufa kufika umuntu egoba u-20 years. Kumthathe sase 5 years. Unqamula isinqumo sejaji. Hallelujah. Kodwa uJesu uphiwa amandla emhlabeni nasezulwini. Uthi ngiphiwa amandla emhlabeni nasezulwini. Phezu kwabaphilayo naphezu kwabafileyo. Alibonge igama lenkosi. Ijaji lasemhlabeni liphiwa amandla phezu kwabantu abaphilayo kuphela. Jesus. Hallelujah. Kodwa uJesu Kodwa uJesu. lesi ngishumayela kuwe Jesus. sayala ukuba simshumayele kuwe ukuthi hayi bo uye omisiwe Jesus. uye omisiwe Jesus. Oh. omise uNkulunkulu Yes. ukuba abe umahluleli My God. phakathi kwabaphilayo nabafileyo Jesus. okungaye bonke abaprofethi bafakaza ngaye bakhona nalaba profethi bafakaza ngaye Hallelujah. ukuthi bonke abakholwa uye bayamukeliswa Hey, God. uxolelwa kwezono. Hallelujah. Sizokhuluma ngendaba yokuxolelwa kwezono. Amen. Safika kuye wasixolela. Jesus. Nawe fika phela kuye. Fika nawe. Lithi iBhayibheli siyancenga ngobubele benkosi. Amen. Fika nawe kuye ukufa ngakafiki. Fika nawe ukholwe uye umukelise ukuxolelwa kwezono. Amen. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Sesiyathandaza. Jesus. Sesiyathandaza. Mighty God. Hallelujah. Asivala amehlo sesiyathandaza. Oh, yes, God. Thank you, Jesus. Gcina inhliziyo yakho Hey, Jesus. namhlanje ebusuku. Hallelujah. Nalithuba lokunikela impilo yakho kuJesu. Nalithuba, Our God. nasi isimemo esimemela kuJesu. Sesiyathandaza ngegama likaJesu. Sithandazele. Cela usithandazele. Mfowethu Nala, Mighty God. cela ubuye mfowethu usithandazele. Jesus. Ngegama likaJesu, valele amehlo. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Sesiyathandaza. Uthi umshumayeli bakudlamini uJesu lesimkhonzayo. Uthi uyena yedwa ophiwa amandla emhlabeni. Kanjalo nasezulwini. Ngoba amandla abantu anama limitations. Kodwa uJesu ufika aphiwa amandla emhlabeni. Nangaphansi. Kanti nasezulwini uphiwa amandla onke. Futhi oza kuJesu. Nanoma yini emendleleni yakhe. Uma ke wafika kulophi. Jesus. Athi asinibizela kulowo ophiwa amandla. Hallelujah. Noma ungasazanga kweletha isonto kodwa iza kulowo ophiwa amandla. Jesus. Ngoba yakhe impilo esendupheni. Umthandazo esizowenza kanye mani. Mhlawumbe ngiyakuthembisa ngeke impilo yakho ifane oza kuJesu. Ngiyacela sisisondele uze ngaphambili. Baba uDlamini ngizocela nisondele nobaba nizothandaza. Uma khona nomunye engasondela ungasabi futhi ungasabi. Hallelujah. Sonke seza kuJesu. Yeah. Kodwa isitori wasishintsha. Jesus. Yini inkosi engeziyo kwenza ishintshe isitori somuntu? Hallelujah. Yini sisi inkosi engeziyo kwenza ishintshe izolo? Yeah. Iliguqula izolo lithi lima napha naphela iguqula. Jesus. Uye umuntu angimaziyo khohlwa Hallelujah. uJesu yena yedwa. Ngiyacela babuse ngaphambili. Jesus. Nawe naniphakamise izandla ningasabi ningaze ngaphambili thina sonke sime. Sime ngezinyawo. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Hallelujah. Ngangesaba Oh. ukuzingi.